Um, so yana, ya so makuthiwa kunento engiyifundile ngale mpilo le esiphilayo ukuthi kulo mhlaba lo kumele ukholelwe kuwena, ngithola. Ya, kufanele kube uwena umuntu wokuqala okholelwa kuwena, yabo. Before kungathiwa ngafika omunye umuntu akholele kuwe, kodwa kahle kahle like umuntu wokuqala, yabo, okufanele akholelwe kuwena kuqala. Nguwe uqobo lakho. Ya, empilweni ngihlangane nabantu abaningi abanye babantu engihlangane nabo abantu laba engathi even i-dream le umuntu anayo bebengayiboni ngale ndlela engiyibona ngayo. Abanye baze bangitshela ukuthi anginayo le nto engicabanga ukuthi nginayo, kodwa angizange ngabalalela. That's why ngithi umuntu wokuqala okufanele wena umuntu wokuqala kufanele believe kuwe. Ngimalapho, Umqulu Starboard.